Guys! Kukhulu okuzayo. No one is safe, guys. No one is safe. Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? I do not know. Hayi mina ngizobatshela ngize ngibafihlele ngizobatshena. What are you saying? Look at this. Uyabona nje la ku TikTok kuneyingcwele la engavuthiwe. Ayeye. Ebajita short notice la lingaphindi lingasashoot izithombe nabafazi. Uma indoda ushuthi Ndoda enjalo eshusa njalo nje phambi kwefoni. Lonto leyo isitabane somfana, lonto akusiyi insizwa, umkhufefe. Ngiyakuzwa nkabi yami. Indoda ishutha kabili ngonyaka. Yebo. indoda enjani eshutha njalo? Isitabane leso. Yini ushuthani selfie umfana? Doti umuntu esithombe lo. Into eyifebe leyo neyitabane. Naziya. Indoda enjani ndoda eshuthayo? Ayishuthi indoda. Angikwazi lokukwela seningwenza manje. Kwenze njani? Kanti nafana kanjani nenzani madoda? Niyabhuqa phela, niyabhuqa nje. Hawu, niyayisaphela nini? Yizo zonke izinto ezifuna ukushawa lezi. Sowashaya futhi. Indoda yamadoda. Intombi yakhe ishutha kanje. Ushutha. Uyindoda enjani? Awu indoda yalutho nje. Singafaka iringi uthwasilwa ngeke ungishaye mina. Ndoda ibe nesithombe sodwa ngonyaka. Yeah! Ukuzwila lokho. Uma uyindoda ufuneka noma usushonile isithombe sakho sikopoloto kwezinye nakhona usesikoleni. Yebo phela. Indoda enjalo eshutha njalo shambe nkulu kwami inkunzimalanga isitabane. Sizathenga iPhone nifuna ukushutha. Hayi usisidudu loyo. Lithi elami. Indoda ayishuthi isithombe. Nakho Indoda ayithathi ifoni lokhu iphoza into yabantu besifazane leyo. Wangabona babakha nethembe ezu100 oba zimbili intathu kuphela. Naye washo washiya sodwa. Wrong yonke lento. Wrong. Hey wena udiva wena ugirl wena ubabes wena ushutha njalo. Why are you always yelling? Awuzakhala madoda. Hayi ziyakhala la ka TikTok. Ziyakhala siku loudspeaker. Namanje ngisasho. No one here is safe. Tango.